Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuphinde sihlangane futhi namhlanje, sihlangane ngezwi lakhe, silixoxe, silizwe, sizwe ukuthi yini uNkulunkulu afisa sizwe namhlanje. Niyakhumbula ukuthi sibhizi sikhuluma ngesinengiso, ngabantu abayisinengiso kuNkulunkulu, nokuthi thina kufuneka sibehave kanjani uma sinomuntu oyisinengiso kuNkulunkulu. Sithintile izangoma izolo, sathinta izinto eziningi. Ngiyathemba ukuthi nisizakalile kakhulu ngoba okusemqoka ukuthi sife sihambe sekhaya ezulwini. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke bese siyaqhubeka-ke nenkonzo yethu. Niyakhumbula sithe siqhubeka nevesi lethu elilapha ukuthi Deuteronomy chapter 7, kodwa-ke sizofunda amahubo 15 emva komkhuleko. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga, siyakudumisa ukuthi namanje inkosi usasibekile kulomhlaba. Awukakasilandi ngoba unenhloso, okusijabulisayo inhloso yakho. Asinandaba nokuningi ngoba singathanda ukuya ekhaya ezulwini, sihlukane nokuba kulomhlaba ongcolileyo. Kodwa makuseyintando yakho ukuthi sibe kuwo lomhlaba, siyabonga. Ingakho sithi siyabonga ukuthi usasigcinile. Hayi ngoba singasathanda ukuza kuwe, siyathanda Nkosi ukuba lapho ukhona sibe khona nathi. Sisizeke Nkosi usingcwelise, sisize Nkosi ukhomba amabala, kube ilona loyo akufunisise, kube ilona loyo alahla indlela yakhe embi, kube ilona loyo akufuna usenokutholwa. Siyabonga, sikunika udumo nangaso lesi sikhathi. Semukela bonke asebengenile, sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, akekho njengaye, akekho ofana naye. Sibhizi-ke sikhuluma ngesimo songo kaNkulunkulu esisithola kumahubo chapter 15. Uma uqala kuverse 1 ugcine kuverse 5. Isimo songo kaNkulunkulu. Kufundeka-ke kanje: Jehova, ngubani oyakuhlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yiloyo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe, obuka onengekayo ngokuza kumenyanya. Kepha bazisa abamesabayo uNkulunkulu, ufunga ngokuza kumlimaza, nokho angalaphula izwi lakhe. Ongatsheleki umuntu imali yakho ukuba izale, nongamukela umvuzo ngongenacala, owenza lokho akayokuzanyazanyiswa naphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, owenza lokhu akanakuzanyazanyiswa naphakade. uJesu Kristu inkosi. Sikhuluma-ke ngabantu abanengekayo kuNkulunkulu, hayi kuwe. Wena unawo umuntu onengekayo kuwe. Abanengeka kuNkulunkulu sibabuke ngathi sizobenyanya, kodwa sibazise abamesabayo uNkulunkulu. Besibhizi-ke laphaya sibuka uDeuteronomy chapter 7 uverse 25 no-26, okufundeka-ke kanje: izithombe ezibaziweyo zawo uNkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Awuyikufisa isiliva noma igolide likuzo. Sidine lapho-ke, kodwa ake ngifunde ngiqede. Ungazithatheli lona, funa ucushwe ngalo, ngokuba kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikungenisa isinengiso endlini yakho, ube yinto eqalekisiweyo njengaso. Uyakusenyanya nokusenyanya, unengwe nokunengwa yiso, ngokuba kuyinto eqalekisiweyo. Hayi namanje ngisasho licebile nanti ivesi wemadoda.
Hayi yabona uma ungaliphila leli vesi, uliphile leli vesi, uNkulunkulu uzokubusisa ngena ugijima ezulwini. Ake sibukeke sifunde u25 sibuke la sigcine khona izithombe ezibaziweyo zawo uNkulunkulu bazo kukhulunywa ngalezi zizwe abantwana bakaIsrayeli ababefika kuzo. Niyakuzishisa ngomlilo. Izithombe ezibaziwe zoNkulunkulu siyazishisa ngomlilo. Njengoba singishila izolo siyayenza inkonzo yokushisa yezinto esingazitholanga ngendlela. Mhlawumbe unefoni uyiphiwe boyfriend ususindisiwe. Leyo phone ifuneka uyibuyisele kuboyfriend uma isindala kakhulu ingqonqise ngomlilo. Siyashisa-ke sigunyazwe ubaba uNsibande ngoba uyena esimnikeziwe esizihlambulula kuyena nesivuma izono zethu kuyena, yena sikhulekele ukuba sithethelele. Lithi kawuyikufisa isiliva noma igolide elikuzo lezi zizwe. Awuyifisi isiliva noma igolide. Ungayifisi into yomuntu ongakholwa. Ungayifisi nje into yomuntu ongakholwa. Ngoba neyokholwayo lithi izwi lenkosi singafisi izinto zikamakhelwane. So ilungelo lokufisa awunalo. Thandaza ucela uNkulunkulu akuphi into oyithandayo, ayufise. So ke kuthiwa-ke la igolide lazo nesiliva lazo awuyi kulifisa futhi ungazithatheli lona. Funa ucushwe ngalo ngokuba kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Uzocushwa ngalento eyisinengiso. Baningi abazalwana bawa ngesikhathi somlutho, ngesikhathi kuluthwa inqwabe yawayo, ngoba bazithathele okuqalekisiweyo nokuyisinengiso kuNkulunkulu. Bakudla kwabangcolisa okudliwayo. Abanye basenamafriji namanje abawathatha lapho. Abanye banembhede abayithatha lapho. Ungayithathi leyo nto. Njengamanje sekufanele uyikhiphe, uyishise usale ungenalutho. Ngoba uma ungakwenzi lokho, wena uqobo lwakho uyisinengiso. Umzwile uvesi 26 uthi awuyikungenisa isinengiso endlini yakho ube yinto eqalekisiwe njengaso. Nawe uzoba into eqalekisiwe njengalonto oyingenisile endlini yakho. Yini wayingenisa? Yini wayithenga ebafaneni? I-aerial le-DVD? Wenzani ebafaneni? Wathenga ama-blocks wakho umuzi? Ngiyadabuka lo muzi wesiqalekiso. Wenzani ebafaneni? Wathenga amawindi ngasese bakuntshontshela. Lawo mawindi akho ayisiqalekiso, ikakhulu uma ungasakhumbula nokuthi imaphi. Ayisiqalekiso lawo mawindi akho. Wena uqobo uyisinengiso ngenxa lawo mawindi. Uyisinengiso nje kuNkulunkulu. And ngeshwa-ke asazi sizimatanisa nawe nje mhlambe ufuna sihambele kude nawe ngoba wena uyisinengiso kuNkulunkulu. Lahla izinto ezisinengiso. Untshontsha ugesi, untshontsha amanzi awakhokheli. Mawufike elayinini uyangenela. Yazibona ukuthi uyisinengiso kodwa injo yenza kahle wena emhlabeni. Ngenele kulayini. Khipha imali akhishwa khona imali khona ulena babanjwa ngo-R50. Fika umuntu ephambili umnika u-R50 asuke ungena. Hey bakithi. Abantu bazophela esihogweni. Bashele nje o-R50 abakhiwisha ngabo. uNkulunkulu akayifuni ukuyibona lona. Uthi uyisinengiso uma wenza lezo zinto. Uyathanda wena ukuthi uba yisinengiso kuNkulunkulu. uNkulunkulu akubize ngesinengiso. Uthi awuyikufisa isiliva noma igolide elikuzo. Now into ukuthi kubani kusemqoka. Awuyufisi isiliva negolide elikuzo. Ngamanye amagama yathanda ukusho kurong ukusebenzela umuntu ongakholwa. Ngoba igolide nesiliva elikuye ligcina lingelakho nawe. Kurong ukuyosebenza ethaveni. Kurong ukuyosebenzela umuntu ongakholwa
abuye akhonza amadlozi enze lokhu nalokhu, abeke imali yakhe emsamo idlule lapha ize kuwe. Ku-wrong. Ngoba ungenisa isiningi sendlini. I-wrong leyo nto leyo. Angikhathali ukuthi umuntu ufuna ukuthini. Angikhathali ukuthi ufuna ukuthini. Ngikhomshana izwi. Yazi-ke bayathanda bagijime bawukufaka kubani ku-TikTok. Khona yonke into abayithandayo. Mina anginankinga, sisazoma phambi kaNkulunkulu. Sisazoma. Yilokho nje engikwaziyo. Yilona lo yathole njengalokho akwenzile noma lokho akukhulumile. Qaphela-ke into oyikhulumayo. Uthi uMshumayeli chapter 5 qaphela. Ngamelani nenceke kaNkulunkulu. Angikushiye kanjalo ngidlule. Lithi awuyikufisa isiliva noma igolide likuzo. Ungazithatheli lona. Ufuna ucushwe ngalo. Into kumuntu ongakholwa ucushiwe ngayo. Zolo sikhulume ngempahla, amandla aseyimpahleni. Bakuthatha amaduku nezindwangu kuPaul bayibeka phezulu abantu basinda. Hamba-ke nawe uyothenga lapha kochaya. Uhambe nawe uyothenga la uzothenga khona. U-inherite usizi lwalowo muntu. Nginitshelile izolo ukuthi khona impahla bengizozinikwa zidluliselwe ebandleni bese ngithatha isinqumo ngizozikhulekela mina. Ngizikhulekele ngizicwile egazini likaJesu ngokukholwa bese ziba clean. Qaphela-ke izinto ozenzayo. Qaphela izinto ozithathayo. Qaphela umuntu ohola kuye. Qaphela umuntu ohola kuye. Mhlawumbe uhola kumuntu owathwalayo nje imali yamadimoni kodwa uyahola wena umntwana kaNkulunkulu. Awuziboni ukuthi indaba ungashisi uzivivi. Awuziboni ukuthi indaba unenkinga nje, kunenkinga nje wena. Usebenzisa nemali kaMashonisa ungumzalwane. Ihlazo le imali kaMashonisa lishole kayacaca eBhayibheli. Kuye uverse 5 lo bese ufunda iHubo 15. Lithi ungatsheleki umuntu imali yakho kuba izale. Kodwa wena uyaqhubeka ukushona koMashonisa. Hawu kahle wena bo. Kahle kahle ngiyakukhuza mzalwane. Uhambe inyanga mzalwane. Ufike ukhipha imali ehlangene bakushintshele khona enyangeni ngemali. Yikho nje uthola ukuthi imali yakho ayihlali. Imali yakho kuvela izinto eziningi, kuvela lokhu kuvele lokhu ngemali yakho ngoba unikele ngayo kuma-altare wrong. Mhlawumbe wakwathenga umzimba nje wentombazane ethize. Wawuthenga yakushintshela ikuchaja imadlana engaphansi onehlangene yakushintshela wayithatha leyo mali yokungcola wayokondla izingane zakho. Bakhona nabesilisa abadayisayo. Ngeke ngayizwa lonto. Bakhona abesilisa abadayisayo. So kumama wekhaya nje impela ahamba yothenga. Ahamba yothenga. Angezwe into ebuhlungu ngelinye ilanga. Ngisekho umuntu ngangixoxela ubani noma uyena wayeyenza noma ubani ukuthi amanye amadoda ngenxa yokuthaka emzimbeni uyayigquba inkosikazi yakhe iye la kuyothengwa khona ngoba utshenti maye khona akuzokwenzeka lutho kunoma ihambe yodwa angahlayiluze afika amabuke kwenziwa lento pheka nkosikazi kwenza ukungcola ngoba uthengile thengela inkosikazi ngoba yena usekhubazekile akasakwazi ukwenza umsebenzi. Ihlazo leli yazi uNkulunkulu ngiyabuka ubuka izinto ezinyanyekayo nezinto ezisabekayo esezulwini. Nokho uyasibekezelela engafuni ukuba sibhubhe kodwa ubuka amanyala nelanga libuka amanyala nenyanga ebusuku nezinkanyezi. Yikho izwi lenkosi lapha kwabaseRoma chapter 8 verse 18 wehle lithi izinto ezidaliweyo zibekwe phansi kobuze kungengantando yazo ngoba ibhlungu lento abayibukayo. Ibhlungu nakuye lo ngikhuluma ngayo uyindoda uyobuka indoda ilele nomkakho ibhlungu leyo nto. Ngoba mhlawumbe ukubelesela umkakho uyayifuna lenkonzo. Yabona asiyeke lento amanyala ukungcola. Abantu abanengekile. Nawe uma wakwayenza noma uyenza
noma ungowesilisa odayisa ngomzimba, noma ungowesifazane odayisa ngomzimba, bheka uNkulunkulu uzokushaya uhambe kancane. Hlukana nje nokungcola, hlukana namanyala. Angaze uthengane. Lithi kusho ungafisi. Ungafisi. So amagama ungafisi ngisho intombazane yakhona. Ungafisi ngisho umakoti wakhona. Ungafisi lutho. Kakade icacile lento. Ungumntwana kaNkulunkulu, uzohambe nje uyoshada ngaphandle kwebandla kwenze njani? Lilungile mhlambe elinye ibandla angazi. Khona ngazi ukuthi kuyathandazwa mina Nkosikazi ucela uNkulunkulu. uNkulunkulu emkhomba kuleli yabandla, why not? Khona uNkulunkulu. Kodwa ngeke amkhombe ezizweni. Kwabe zizwe abesekhuluma lamagama athi ngangento esinengise endlini yakho. Hayi kahleni bafowethu, kahleni. Ake simkhonzeni uNkulunkulu sibe ngcwele. Yazi ukubona ukuthi kuzovela nje. Noma ukuqeda inyanga eyodwa ungcwele, ungazange uhambe ubhabhalala, uyiqede nje ungcwele ukuze ukuthi uzoba mnandi kanjani. Bese uqede yesibili, uqede yesithathu, uqede unyaka wokuqala, uqede iminyaka ethize ufungene ezulwini. Ngeke uzisole kunalento oyenzayo. Lithikizi lenkosi izithombe ezibaziweyo zawo uNkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Awuyikufisa isiliva noma igolide elikuzo. Ungazithatheli lona. Hayi ungazithatheli mntakababa, ungazithatheli nje lona. Funa ucushwe ngalo. Funa ucushwe. Uyithathe le mali kanti ucushiwe izolanda imali yakho yonke. Khona abacushwayo, khona lokhu kucupha lokhu. Uma uhlangana nomuntu wesifazane kanti ucushiwe uvela ugule. Qaphela, ziphathe kahle, bayacushwa. Ngiyakutshela mina. Akazazi omunye ukuthi ucushiwe. Ngaphela indoda ayimtshela ukuthi iyamcupha. Wes azocushwa ishende nje. Limenzela phansi. Awazi ukuthi ucushiwe ulale nomuntu afa fele phezu kwakho. Uyozibona wase kuphinde u4 isibili ubona ukuthi uthi inkinga ila kimi. Kona uhamba ubhabhalala, uhamba ucosha zonke izifo, uhamba ucosha onke amalumbo. Hayi ke sikhonzeni uNkulunkulu bafowethu, sihlanzwe ngegazi likaJesu ngcweliswe, uze ukukhulekelwe, sigeze inhlanga esemzimbeni wakho ngokukholwa, sigeze izifo ezikuwena nakuwena ezithweni sakho sangasese ngokukholwa, uhlanzwe ube ngcwele. Ungabe isinengiso kuNkulunkulu. Uzobe isinengiso kubazalwane. Uzobe isinengiso nakumuntu oshada naye. Akazi ukuthi ushada nombulali, akazi ukuthi ushada nesifo. Hayi ke sifunde ukuyiphatha kahle bafowethu. Hayi ngiyambonga uNkulunkulu ukuze kube manje kufanele ngikhuleke sigcinephi. Ungazithatheli lona, funa ucushwe ngalo ngokuba kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Asigoqe sikhuleke. Ngine inkosi izoqhubeka khona lapho kusasa umisa siphithubu. Khumbuleke ngoLesihlanu amabomba abhekiswe eGauteng sinemvuselelo khona. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe masithandaze. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela Nkosi usisize usifihle edwaleni lenguwe. Yiba nathi uNkulunkulu wethu, yiba nathi Nkosi enomusa kukhona konke. Busise lenkonzo iwenze umsebenzi ebantwini. uJesu Kristu inkosi. Sisize Nkosi sihlukane nezinengiso. Sikiphi inengiso endlini zethu, izinto ezenza singakukhonzi kahle. Sibheke kuma wardrobe impahla ezingalungile, ezafika kabi noma zafika kahle kodwa ezingavezi isithombe somzalwane. Ngenelela ke Nkosi, bonakalisa amandla akho, ngcwelisa ibandla lakho lenze libe ngcwele njengoba wena ungcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe babunzi bandi yavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.